Ukhululeke. Namhlangeni uyamenye Uyamenye, menye uyamenyesa, umhlangeni uyamenye, nje uyamenye uyamenyesa, menye uyamenyeswa, umhlangeni uyamenye. Laduma lamthathu Laduma lamthathu umnteqamba ma, Laduma lamthathu. Laduma lamthatha umnteqamba. Uyawale. Uyawale. Uyawale mvimbeli umnteqamba manga. Laduma lamthatha umnteqamba manga. Shona njengelento yakho. Uthi wabilawa abantu wemama. Wesaba. Babilawa abantu wema. Uthi uthi waliwolisulu. Wema. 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 Yelele mama wema. Phakamisela amehlo wami entabeni. Lami usizo lami luvela kuSomandla. Wena wadala izulu nomhlaba. Banguni, sicela ukuvula ngokusemthethweni ingoma. Ngithe sicela amagoso onke eze ngapha eceleni, sihlele masinya, sivula ingoma ngokuyikho. Ngiyacela ke, njengamanje siyaqala. Amagoso nje 5 minutes, lonke igoso elapho phambili ngicela lize ngapha eceleni, nalamagoso lawa amela, siqaleni. Banguni, makosam, kancane lapho ke, siqaleni. Banguni, nina bakwanomzansi, nina bakwanomtiktik, nina bakandabathethwa nsukusuku, angicele kini-ke Banguni ukuthi siqaleni-ke. Njengamanje okhulumayo umbuso wakho emaChunwini khona le kuvukeni, ozokubamba nje uhlelo, siqale siqhubekeni, ilanga lishonile. Banguni, ngizocela nje ngenkulu inhlonipho, sicela ubaba lapha, ubaba uMzolo, esivulele ngomkhuleko. Banguni, njengenjwayelo nje, sonke ke sibambeni lapho, bese sisuke singene ohlelweni ngendlela okuyiyona. Baba Mzolo, baba, sicela usihlanganise noNkulunkulu. Njalo sathandaza njalo, sicela wena, sicela uwe Somandla, sicela ukuthula kule ndawo, sicela amandla kule ndawo. Zalo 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 maye sengwana, siyakhuleka, sicela ukuthula kule ndawo, usuke nathi Somandla, selekelele ezulwini. Maye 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 sabo, maye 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 siyakhuleka, nabalele, siyakhuleka. Njalo njalo. Egama lenkosi malibongwe, amen. Amen. Phela nje ukuthi sikhuleke njengokujwayelekile ukuthi kumele ukuthi bese konke kuqale emkhulekweni. Ngakho ke noma ngicela ukubingelela kuqala ikhulu zethu ekhona kulomcimbi, ngoba umcimbi omuhle esicela ukuthi njengalo lo mcimbi uqala manje, sicela ukuthi usiyophetha umuhle njengoba umuhle. Ngicela ukuthi ke sigobe inkophe sonke, sibuyele ngasemkhulekweni. Gama likaYise, gama leNdodana, gama likaMoya oNgcwele, amen. uNkulunkulu wezizwe zonke, ubekhona kwasemandulo, namanje usekhona. Ngakho-ke siyakhuleka Nkosi ukuthi bonke Nkosi abasihambele kulo mcimbi, iy'khulu ezahlukahlukene kunye nenkosi yendawo umkhulu, cela ukuthi konke Nkosi yami abakwenza manje, cela bese kuyahlangana nakuyibo Nkosi, amasosha, abagidi bengoma, abasunguli bomcimbi. Sicela Nkosi amandla wonke avela kuwe, egameni likaYise, lelendodana, kaMongcwele. Esiyakulinda kuye manje kube phakathi. Amen. Amen. Yebo, sibonke umkhuleko lapha kubaba uMzolo, mfundisi baba uMzolo. Siyacela ke banguni ukuthi siqale nje ke emva kwesikhashanyana sothola ubaba induni yendawo ikwazi ukuthi isemukelele. Ngoku ukuphuthuma nje ke kwesikhathi iselama ngenhla iphuthuma ngendaba yenkosi. Sizocela ukuthi siqale njengamanje, sizoqala lapha ya ngamavulandlela ala kwithi emhlangeni. Ngizacela ke baba ukuthi ke silaleleni ke makhosi, siyaqhubeka njengamanje. Amavulandlela awangene baba. Singeneni banguni ngoba sesiqalile, sisicela ukuthi siqaleke manje. Singene nje sijoyine sibambe lapha ensizweni. Angene insizwa, angena amavulandlela lapha siqaleni. Enikuthi umfwethu, umfwethu yebekhaya. Enikuthi umfwethu, umfwethu. Umfwethu yebekhaya. Enikuthi umfwethu, umfwethu yebekhaya. Enikuthi umfwethu, umfwethu yebekhaya. Enikuthi umfwethu, umfwethu yebekhaya. Enikuthi. Ebelungu sikuntshentshe. Siyabonga. Njengamanje sesiyaqhubeka ke nengoma yethu. Anginibingelele nonke nonke amasosha sanibona sanibona ayeye mzinyathi ayeye. Bese ke siyadlula ke manje njengamanje sizothatha ingoma esizodlala ngayo la isigutshentshe. Okuyiyona ezosipha ingoma. Ngisazonibingelela kahle nonke nginitshela ukuthi ngiwubani. Eh nizongazi ngangakhe lapha ngezansi kwakini ngaqoshwa ilokhuzana yakini. Yasho ingoma. Ngizonitshela nonke nalamagosi ukuthi awoba namagama awo. Eh akhona amagama wangempela engiwaziyo mina. Isikutshetshe. Evivu uxakekile ngemva kwayo. Evivu umkhwandla. Yasho ingoma, yasho ingoma. Behleli lapho behlale phansi. Khonana phakathi ekuvukeni kibo abahunkuluza abadla udaka indlovu ezimdeni hlabana bemphikela udidi umhlangeni lo yizi insizwa esingazo la xa sikhona Unakele wengane sobaba. Inebosholo. Umntwana qophozile. Inefosholo. Unakele wengane sobaba. Unalele ngempela. Wothi nangaki lonakele.